USipho imali enkulu nathi bese thina sothola imali encane. Miyekele yonke lento. Wena ngeke kuze buhlungu indlela efanayo because at least wena uGumede, he's not your biological father, but for me. Awumazi manje ubaba wakho wena. Uzongivusa ekuseni ubuza umbhedo. Angeke ngikwazi uma ucabanga ukuthi uGumede ubaba wami. Ayisekho inhlonipho, yazi ukuhamba kwamama la ekhaya nje sesiyazenzela manje masisi. Ingakho umama kumele abuye lapha ekhaya. Yazini futhi ngeThekwini mina ngomlando ma ngoba ngeke ngikwazi ukumelana nalento le. Uma wakho ubefana nembali eqhakazile. Uvele inqambe wathatha isinqumo sokuthi amthathe. Ngihle emotweni. Xolani. Xolani. Bafo. Xolani Shabalala. Xolani kuwe Xolani. Isebale yini isimakathe? Usenjani? Hawu uyaphila lo. Uyaphila lo muntu afile. Lewe nempala. Yabona lo mwana senzile la. Udakiwe yini? Ufile lo muntu lo. Ufile lo muntu lo. Hayibo, hayibo. Xolani. Awunebhathi lo mfana. Unesho. Hayi kungafana i-ambulance la kunini. Cela uzame ukubona my sister, cela uzame ukuphuthuma. Xolani Shabalala. Alazi ibhathi. Xolani. Hey, ngobana kumethe. Bulalo. Akasekho lo mfana. Ngishiseleni impepho malume ngiyosebenza. Yeah. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Oh, ngizocheck-a ingculaza. Okay, bhuti ngicela ungibambela lana. Uyalibona leli passage leli? Uzothatha nje u-left umnyango wakho kuqala lapho uzobe usubona udokotela. Sawubona sisi, ngingakusiza ngani? Ngizolanda amaphilisi ami e-TB. Okay, wena ungaqhubeka uhlale la phansi. Sisi omncane, singakusiza ngani namhlanje? Oh, sawubona sisi nesi. Yebo, sawubona. Yebo, ngizokwenza i-DNA test phakathi kwami nobhuti wami. Ngifuna ukubona ukuthi sizalwa ubaba oyedwa yini. Nesicupho sakhe nangisiphethe. Ukhona umzali ohamba naye? Cha, akekho. Ifomu lona likugunyaza ukuthi ube la from umzali? Alikho nalo. Ngeshwa ngeke sikwazi ukusiza because sidinga incwadi yabazali bakho, ekabhuti wakho nesample kababa wakho ye-DNA. Ukuthi nesi ubaba msashona vele. Ngiyazwelana kakhulu nawe, kodwa ke ngeke sikwazi ukusiza ngaphandle kwalezo zinto. Mhlawumbe into esingayenza singathatha ulibofuzo likama wakho. And enye into ke sizokucharge u-1000 rand ukuze ukwazi ukwenza i-DNA, mese ke ifomu uzolithola lapho uma usuhamba e-reception. Oh, okay. All right. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Sabelo phela. Phendula. Ayibambe ifoni yakhe baba. Hayibo. Iphi imoto yaSabelo? Sabelo? Uphi uSabelo? Sabelo? Uphi uSabelo? Makoti la sekwehla inhlekelele lana yazi. Inhlekelele yani baba? Futhi makoti ngivele ngamtshela lonke iqiniso Sabelo. Baba yenza kanjani le nto waze futhi uSabelo kusiphi isimo? Makoti bengithi ngizama ukumqeda uSabelo lo mdlandla wakho ukuthi ahamba aye eClermont ethi uyobheka uma wakhe. Nanokuthi sinogogo wakhe-ke ugogo uGumede. Bengimtshelile ukuthi uSabelo azoye simtshele lonke iqiniso wavuma ugogo Gumede. Pho uphi yena uSabelo sikhuluma nje manje? Uvele wahamba nje asimazi ukuthi ukuphi. Jehova. Yabo nje makoti uvele wangikhipha kwenje emotweni yakhe. Wehla wangithaphuma emotweni washaya imoto wahamba asala ngimile. Imali into engizama ukungitshela ukuthi ubhuti wami kuyasisima kusona. Ugcwele iy'nkala akaziwa ukuthi ubhakagadwe umuntu aphuzanga amaphilisi akhe lutho nje lutho. Uyedwa la khona sikhuluma nje. Wena-ke nje wena. Yinye nje into ebengithembe ngayo. Uwodwa nje umsebenzi wokuhlalela, wakuhlula. Cha bakwethu, mhlawumbe asiphume siyombheka, sibuze nje nabantu. Mama Junior sizamile. Ngazama nokufonela abantu endaweni ngababuza bathi akaze bambone uSabelo. Yabona kuke kube khona intembi ehlela ubhuti wami. Kuke kube khona intembi ehlela ubhuti wami. Ngisoze ngixolele nobabili, nina nobabili angisoze ngixolele. Thembi, Kuke asingabe sisakhombana ngemina manje. Asifocuseni nje ekuthenini uSabelo atholakale. Ngiyacabanga ukuthi uye eClermont ngoba nalento yokuthi abazali bakhe uMaduma benoGumede abasekho emhlabeni into angayingeni nje leyo. Sothi ngempela mathu uSabelo la khona uvela ingqondo ihamba kakhulu akasekho ubukani ukuthi uba sothini. Hayi angeke yenzeke le. Ngeke yenze kwazi ngani? Hawu. Mfana wami, wahlala yedwa nje abakabuyi no-Anele? Hawu abekho mama bo-two. U-Anele akashongo ukuthi uyaphi? Abashongo vele bahamba nje banyamalala. Akwaziwa ukuthi bakephi. Eish bathi ngibafonele. Hawu. Sipho, ungifanelelani? Owe Anele. Sekungangaki ngikukhuza ngale nto yakho usukunyamalala ungazi ukuthi ukephi. Hayibo. Hayi musa ungiphaphela wena. Hawu. Anele. Mntanami, bengicela ukukhuluma nawe ekamereni. Oh, uma befisa ukukhuluma nami? No, it's okay ma. But i-apology mina ngizokwazi ukuyamukela iqiniso nje kuphela ma. Iqiniso lani? Ngoba phela uGumede ubaba wakho uyazi. Ufuna Oh, mina manje. uGumede ubaba ma. Anele, Ubaba wakho. Really? Wo. Anele, ungitshela ukuthi yonke le minyaka wena uzoba nama-doubts manje ukuthi uGumede ubaba wakho. Anele, wena utshela ukuthi unamba ba wena. Hayibo, ungenaphi wena? Anele ngiyangena ngiya-act. Ungenaphi wena? Uhlanganaphi? Anele ngeke ngikubukele mina ukhuluma ngobaba uwehle umdilika ngendlela othanda ngayo. Bengithi ngithini? We mama, cela ukukhuze le ngane yakho le. Ngathi siyaphuma esandleni manje. Usipho ungijwenga mina. Mama. Sipho mntanami. Sithabile, hello? Hi, Chef Ta. It's me, Chef Chelsea. Oh, Shav, how have you been? Well, thanks. Listen, I don't have time. We'll catch up later. I'm calling you about a gig. Okay. I'm actually looking for kitchen staff for a yacht cruise. We'll be gone for about 2 weeks. Are you available? You know, I'll never say no to a great opportunity. Thank you. Please just send me details. Okay, cool. I'll drop you an email. Ciao. Okay, bye. Take care. Yazi ngeke uzokhala uthathe ngikhuluma noba. Ngikhuluma noba. No Chef Chelsea. Uyamkhumbula lo wase-Dubai trip? Umesaba. Yebo yena ngqo. Kade ngitshela-ke ukuthi ungitholele igig yalapha kwi-yacht. Sizohamba 2 weeks. Sa, well done mfethu. Ngiyabonga. Noma ngempela ngiyakujabulela. Well done. Ngiyabonga. Kodwa ngazi ukuthi ngizothini-ke indaba yanosi. Angazi uba uzongigadela yena. Kanti futhi nasekhiyoski ukuthi ubani ozongidayisela. Hawu, lokho sekhiyosi kulula, mina ngingakwazi ukuthi ngikugadele khona. Hawu, ngempela? Ungenza leyo nto? Ya, ngikhona nje. Ngenza kodwa ngaphandle kwakho. Ngiyabonga. Mase ukuthi kulo uNosi indaba ungaceli mhlawumbe ubaba wakhe kuba uyena umuntu omgadayo. Usho ngathi angikuzwanga, yazi lapho. Walidani-ke ke kodwa. Bamba ifoni. Njengoba abantwana bawathengela namafoni babe ngeke bawabambe. Salukazi, ngithanda ukuphuthuma ngize la. Ihlasi liyeza nevele. Manje siyahambani-ke siye Claremont. Hayi, angiboni kodwa ukuthi bekuwumqondo omuhle ukuthi kutshela uSabelo iqiniso. Gogo nje vele bengawona umqondo omuhle lowo. Angazi ngempela thina baba uSibisi benicabangeni, angazi. Sithando sami, asikho isikhathi saleyo nto, asihliseni imoya nje. Ushubona ngiyacela. Awukho nje umoya engizowehlisa la. Ngoba kuba wenza ngumsangano wakho umathanda wakho. Ngabe yonke lento ayenza ngalanga uSabelo ngoba kadukanga. Kwazi ba mhlawumbe uSabelo khona umthathile wamisela amamntombi uyodala isiphihlo esingasazi lapha. So ithini leyo nto thina? Ah, Thembi, a-e. Asiyekeni ukucabanga izinto ezimbi manje. Ake silinde nje. Kahle. Hayi. Oh, ngiyabonga mama mfana. Kuzokuhle mama mfana, ngiyabonga. Hayibo, Sabelo. Yini ndaba? Oh, Nkosi yami. Kwaqala-ke lokho. Sabelo kwenze njani? Kwenze njani? Wena. Wena kwenze njani? Angixeshise. Yini ndaba? Kwenze njani? Khuluma wena kwenze njani? Wenze njani? Ngishayela, ngishayela masisi. Yehlisa umoya, yehlisa Manje. Ngishayela masisi. Unegazi esiphongweni kwenze Moto angazi, ngathi sashayele vele yonke lapha utobeka down. Ngena down ngishayiseka down. Manje wena ima awulimalanga kakhulu, awulimalanga. Yelile kancane, yelile kancane unyawo. Nxese. Khuluma, khuluma lokwathi kwenze njani manje? Yini wena? Sisi uzothini mama, uzothini mama? Uzothini mama? Masisi, mbuka lo muntu. Bakoko kula. Oh, Nkosi. Awu, kwakwenze njani Nkosi yami? He, uyabona nje okwami. Sabelo. Hey, Sabelo ubulala umuntu. Hey. Mkangadi wendlela ibheke eJerusalema. Hey. Hey. Sihlahla yini? Ngasilahla njovu, ngasilahla nesimakade. Ha, sikoloze Ngasilahla sibomvu. Ish, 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 ma ngiboleka phethe irabha. Hawu, Anele. Why ungicela ngiboleke lapha? Anele. Nganifica kahle ngiphelele endlini. Khona ufakazi nibone kahle. Me thatha ke. Iyona yonke le imali yababa wakho. Angithi baba wakho? Sizolingana ke niyasipha. 250 250 kwavele nizala uGumede no2. Manje ke then? Masiba angishongo nje mina ukuthi ngifuna imali yakho Zandile. Sokhathi ukuthi vele ngikhumbuze phela ukuthi mina ngizala uGumede mina ingakho futhi ngithole nemali encane. Shuthi akayithatheke manje ngoba uyancikisela akayithathe. Nazandile bengingaqondile Cha. ngaleyo. Anele kanti kanjani? Kanti yini bengingaqondile. Ngizoyenzani? Ngizoyenzani? Ngeke ngidle mina imali ekhulunyeliwe. Ngizoyidla kanjani? Bengingaqondile. Kanti Anele waba njani mfethu wakho? Kodwa vele Anele yini inkinga yakho? Yini inkinga yakho Anele? Bengingaqondile ngaleyo ndlela Zandile, ngicela uthathe nathi imali yakho. Cha, ngifuni ngizoyenzani Anele? Ngizoyenzani-ke mina Angifuni imali yakho? ithathe yidle ngisinomhobholo yonke into Hayi, masazi, masazi, masazi. Vele ungijwalabo Sandile. Ngiyakutshela mina. Okay, ngiyaxolisa futhi thatha nayo imali. Masazi, masazi. Nawuvumela yena lo akutshela ukuthi ubaba Gumede akusiba No, ngeke ngikwazi mina ukuyena lento, ngeke ngikwazi. Akayithathe. Akayithathe. Ngizoyenzani futhi imali yakho? Thatha nayo imali yakho. Ha. Yabona ke nje mama, yabona lento abayenzayo. Mama lento iyangicika nci. And futhi ngifuna igcine nci namhlanje lento. Lokhu bekhuluma ubaba Gumede engakwazi ukuyikhulumela, engakwazi ukuyidefend. Benza nje. Oh, ngikhathele Sipho. Ngikhathele. Oh. Sesizulwini manje. Izulu lakho lithe. Bukile inkosi. Ah, uyaphila. Hawu, nawe tshwala bami ulana. Asimshaye. Ha. Hayibo. Hayi ma. Yo. Savings account. Okay. Hawu. Hayibo. Kumele nga Ngeke. Transfer. Savings account. Save. Send. Hayibo. Ngiyabonga. Ufunani lo? Ya? Sawubona gogo, njani? Ufunani? Gogo, kade ngizama ukukushayela nkosi yami. Kanti kungani wena ungatholakala ucingweni lakho? Hayibo. Isizukulwana sami si-right. Hayi, ukahle, khuleka gogo kahle. Manje la bengicela usizo. Anginaye umuntu ozongigadela yena, khona itoho engilitholile. Manje kunohambe kumele ngilithathe. Hayi suka uyeke ukufonela uSabelo. Usabelo uzopheka ingane. Azoyipheke. Uyahlanya uSabelo. Lalela. Bayeke labo bantu, mina ngizomugada umntwana. Gogo, kwenzakalani ngoSabelo? Uthi kwenzakalani? Uyahlanya, wenza njani? Hayi, sengiyahamba. Hawu. Usabelo uyahlanya. Ngiyacela ukuthi ungifihle. Ngicela ukuthi ungifihle baba, bangafiki bazongizela. Sabelo, awukahle ukutatazela. Izokhulumeka le nsoyikhuluma. Yimi ukutatazela. Sisi ngiyacela gogo, ngicela ufonele umama gogo. Ngicela ufonele umama ngeke gogo bazongithela. Cha, Sabelo. Kuzolunga mntana. Kuzolunga. Gogo ngicela bangangithathi gogo. Sabelo Gumede. Sabelo Gumede, siyazi ukuthi ukhona la ngaphakathi. Ungasenzi isikele ngendluzula. Ngeke kuze kube kuhle. 5 4. Hayibo, sayitsheni. Angingahleni ngamatshe sozula isicabha. Sabelo. Sanibonani. Sabelo mfana wami. Ehlisa umoya, ngicela uvume mfana wami, ayikho indlela esizokwenza ngayo. Ayikho indlela futhi. Ungavuma mina bengaqondile ukubulala umuntu mina. Bulala umuntu. Hayi, ukhona umuntu ofile ngani lapha nelokhuze esigamekweni? Kahle hle anishoni. Lo mfana nimbophelani sayitsheni? Yini nimbophelayo? Uphondo umvulela icala lo. Lobudedengu kanye nokucekela phansi impahla. Sithethe. Kodwa into ebalulekile ukuthi lo mfana akazange abulale umuntu kuyona yonke lento. Angithi gogo. Yashona ilanga mfana sami. Masisi, Masisi, angenzanga Masisi, batshela ukuthi angikho la ngifuna. Ngeke. Masisi. Masisi, Masisi. Masisi wabo. Masisi. Kaka. Kaka. Wena uzolimala. Sabelo uzolimala. Shwela. Masisi ubona ngakuthanda. Uyisiphoyisa lo. Ah, kodwa Nkosi buhlungu boni lobo ngizwisa bona. Hawu kodwa Nkosi yaphezulu ngisize. Hamba nale ngane. Hu, ah, kuningi ngikubona okukhulu. Ayi Nkosi yami. Oh. Kade ngiyibona izinto lana kwa-Reginald Nkosi. Shona malanga ekhaya ubheke phina. Ngizolisola icala ngaphansi komgomo thizeni, kodwa oh ngizongikhokhela yonke into. Ikhona ifoni kodwa ngikusize nawe. Leya foni ilokhiwe, ndidinga isabelo se-unlock. Cela uhambe. Sabelo. Cela uhambe. Ngifuna ngifuna nonke, ngiyanizonda. Ngiyanizonda nonke. Wena ugogo usephi? Ngiyanizonda. Bayidlala ngama-thina shots.